libongwe abantu relax. Kona bazantu mababheka uamen yaphela ngakubo nodwa bheka angathobeka nini. Ngiyaxolisa abazalwane ukufika late kade ngiyolungisa kunomfana nomusista oshadayo ebandleni manje njengobaba bekufanele ngiyoba khona. Into ebalekile ayikho into ebalekile mhlazana ushonele. Mhlazana ushada kubalekile ukuthi abazali ba-attend. Yabo umuntu ongamathendanga eshada uyalimala. 2 eshonele ngibhizi nje noma amahlaba ushonele uma wakhe ngibhizi ngiya-attend ngaze ngiphumule ngibhizi phezulu ngoba lethanda uJesu kodwa manje ungabona bethi phaphama banengxaki angibagxeki ngoba balahlekile bathi isihogo ngasikho kanti bakhamba mangathi ngashumela intshumayelo yesihogo namhlanje ukuthi angiphathele kunento nama-sounds of hell into etholwa abantu ama-scientists angama-communists akade bebhilivele ukuthi there is no God, there is no heaven. uJoslovo ANC wama-communist what there is no God wanyakaza umhlaba wonke bethi there is no God. Ngelilanga besesiphelele eRussia bayosesha ngaphansi befuna ukubona lento ngoba umhlaba thina senza igeography khona lento into ebamba umhlaba kuthiwa i-axis. Umhlaba rotates. Oh my God. But we didn't learn to pass. We learned to acquire more knowledge. As was to construct even a simple sentence in English. But in a beggar, the full the movements of the plates of the earth. But Dika, Bashona Pants, Nabe Dika, Chumela and Chumela. Angeke udabule mawuswila lele sengidlalela wona usozwa into econnected ediscover ama scientists isiliphilile akekho umuntu osho esihogweni uNkulunkulu engamnikezanga ichance yabona njengoba manje ungafuna ukuphenduka uzokudlala njengoba kune video la kune DVD idlala ngesulu liya recorder ukusho ngosuku lomgwebo ngosuku wahlulela uNkulunkulu adlala ethi nganikeza ichance wadlala abanye basele lokuzoba namacherry abafuna uJesu. Oh my God. Kuthiwa basebedika bafaka imicrophone badika 4.4 kilometers down. Oh because amathi ngashuka 4.4 kilometers down. Ama-scientists abeka ama-satellite babefuna ukuthi umhlaba njengoba unyakaza apha ama-plate abamba umhlaba kanti uNkulunkulu uzobenzela something uzoba blow ingqondo ngoba lithi iBhayibheli encwadini eMawubo isiphukuphuku isula sithi akekho uThixo. Kunengoma esasithi ulithi if you think God is dead just look around, take your time. Yabanje bangila nginezinto engingazenza ngiphume emvuseni uNkulunkulu ngaze ngiphumule kodwa uNkulunkulu akakuthola ukuphumula ngokuphila kwakho lethi swa ngila
sizonikeza isihogo a red letter ukuthi ya resign wena kusajana wena esihogweni igama lakho lizodilithwa ngo-inkomovo igazi likaJesu lizodilithwa kubantu azobe beshe esihogweni ngoba ungabona nje bebahleka nje bazoba zinkunzi zesihogo zimbili indawo khona kuthiwa i-Hades kube sekuthiwa khona i-Paradise la under the ground. There are 5 departments. Must finish on the second coming. La ngaphansi kunama-departments of 5. Namanye ama-prisons angaphansi komhlaba. Ngiyamangala ukuthi mawukhonza abaphansi kushitela ngaphansi. Isihogo asikho esule sila. Semathunji nomhlaba. Mawuthi ukhonza abaphansi ushite basesihogweni bayalila. Ukubezwa sebethi awusikhonzele. Siyakulandela. Usubone ngempela usubone indoda kade iwuprofessor iwudokotela iwunesi kade becule ngabena ngikhululeke nakho khululeke ake ngibikelele eqala angibiyele incebo ney'ncekazi men and women of God umfundisi uGota nonkosikazi wakhe ake nibashayele izandla basalona angibiyele zonke izitha zikasathane egameni kaJesu ngabangani bakasathane mawuyisitha stand on your feet and shout hallelujah shout to praise the Lord kale phansi basenza kakhulu laba bafuthi abeke bezenzisa abantu abangena Jesu bangabahayi nesixhosa kulule uma ayikhalise nomama lo kade ehleka sonke isikhathi kanti uyajabula nje kumntu nje ayikhalise athi ngiyamthanda uJesu andikhohlakele abantu besifazane ngithi mina uqale abantu besifazane nokubhuqa umuntu besifazane uyathanda ukubhuqa dimo lesibili elibamba besifazane lenkani ithi indoda izokushaya ithi ngeke izokushaya ngithi ngishaya ngishaya indoda ngibulale ngiyalala sana ngolesihlanu ngiyabuya angisho lokho kusasa ngizwa amahlaba la kusho lokho ngiyabuya ngolesihlanu sinenkosi kaMoya Ingcwele cela nonke ningakudla ukudla till 2 o'clock izulu uthi Moya Ingcwele I've got a divine appointment now uthi uJehova angikudedele ungangusanga ngicela udriver baphathe ama spare drivers ngoba khona abantu bohambe bethwele mina ngiwaqamba manga kuzanele ke ngisebenza nabonke la angiqamba manga angimina ngenza into mina mina ngiyiglove uJesu isandla siqokwa yiglove ungacathi ngilona elishaya umuntu mina hayi isandla kodwa bese liyaphakama ngamcela uNkulunkulu ukuthi noma esevusa umuntu ofile mina ngingaphakami ngoba nebuya lingizo uNkulunkulu pride me they are full of isms and misms demona bameli besifazane loqini wathi uRebecca Jehova ngimzwile uba uyihle ethi isakamba ungitholela inyamazana ungaze islovela wathi manje wathi ngizohlaba izinene lembuzi wathi umfowethu unoboya mina ngina wathi ngizokumbathisa isikhumba sembuzi wathi izwi wathi ngilethile baba izwi likaJehova kodwa izandla zika-Isaka izwi likaJehova enye message le kodwa izandla zika-Isaka izwi elomzalwane kodwa inkambo eyomhledile
sinyeke. Abantu besifazane bangamaqini. Le ngane umuntu wazi kahle kabani uma wakho. Umuntu wazi kahle isibongo sakho wakaba wena uma wakho. Bayakwazi ukuyosulela into leyo. Nawe ngifana umuntu oshumela la uma kwemkhombe kakhulu. Usandile lo. Iminyaka ngeminyaka mina ngiyafunda ngoba ngisafunda ngihlupheka uma kasandile baye nemali. Ngoba ngangena manje ngangihlala emalikazi engingane kasabe lona ngishela ingane zeyiqini ngihlupheka wena mighty Jesus ngingazi ngizolala ndleni hange ngithi amantombazane ngiyakuthanda ngibesiwe isisu indlala iyaqambisa amanga mama abanye badla igrosa bacaba amathambo engane zabo ngithola abantu ngeke ngizohlukana kanjani ubaba womntwana ngoba umntwana okunuka yini njengosisi usesihogweni baba womntwana manje uma umuntu okazi kahle kuthiwa ikhala ingane ziyazi zabazi ingane athi thula mphenzi bathi ziliza makoti phuma naye phandle mina phuma naye bayazi ngoba phuma naye phandle othi fethe thula sithole siyambonga uNkulunkulu ukuthi liyavala litende akho ngane ezothiwa kaGutakunene akho ngane ezothiwa yosibani akho ngane kaSithole ngoba uZipho uyavala mawushumayela uZipho uhlala endaweni awufuni uZipho wendodakathi uyavalwa nalela uyavalwa uZipho mawufuna ukuhamba noNkulunkulu kwenzeka izinto uyavala uZipho mawufuna ukubona kwenzeka izinto uThixo ahamba nawe akahambi neyifebe maseyisindisiwe uyayithanda ifebe kodwa kufika isikhathi nakuthi ufebe akusale ngihamba noNkulunkulu ngoba isex ibanjwe iphakathi endlini kaNkulunkulu amabandla amaningi ngoba bagcwele basana nje hayi bafuna nokuthi sisenzo courtship you see umfundisi wami uya-understand la mfundisi ngisho ding dong sona sesex abantu abasonta bakuvumela ukuthi no ngeke ngifuna libe lingisoka libe lidlula anazi ukuthi imizimba niyithempeli kaNkulunkulu do you know ukuthi namzana uma ulala nomuntu wesifazane unonendoda ulalisa uJesu nalowo muntu ngoba ngiseba awusewe angiseba nenyamanye kuJesu uma mina ngilala nomuntu wesifazane ngilalisa uJesu nomuntu wesifazane ngilalisa umfazi wami nalo muntu wesifazane ngoba nomfazi wami sesinyamanye hayi ukuthi asilingwa hayi ukuthi akuthi shu infect mongasindiswa ila impela izinto zakho simabona ngeenyawo kodwa hayi ukuthi khona ingoma eshabafaka hayi asipheli esibuhlungu asipheli hayi asipheli esibuhlungu asipheli thina sayijika hayi asijule ezinoJesu asijule hayi asijule ezinoJesu asijule hayi ukuthi kukhonde eqashukile la njengoba sisinisiwe sibahle siyathandeka kodwa siyazi ukuthi siphethe umphongo sinabathwali bomphongo kunezinto usizane okwenza isex umuntu uyihalela into for 2 minutes ulahlekelwa i-eternity ukuthi bamkhalukela umhalela uzothi nje just for 5 minutes sekuphelile kolindlela ebukeka inhle emehlweni womuntu kodwa isiphetho sayo mfana ngibona into enhle wathi ngibona i-AIDS sisa ngibona umfana uhle ngibona impala ngibona qho abayiphethe asiyeke ngisafuna nje umuntu wasuthi wakabani isibongo sakho baba wakho uma wakho khona amadoda ahle ondle ingane ngezone zawo
uthathe sona sokufaka esihobweni ngoba konke indoda inemali. Ali department itilo lokuqala ijele lokuqala kuthiwa iTartarus. Leli kwathatha ingelo sezawa noSathane. Esathi masona noSathane lase ngithola namantombazana abantu baphuma uhlobo kuthiwa amazimzima abantu abangangogoliathi. Leso ngelosi zathatha straight zovalelwa ejele kuthiwa iTartarus ingaphansi komhlaba. 2 zilindele usuku the final judgment ngoba 1 2 3 4 eyogcina ijudgment lapho i-final damnation ilenzo ichaza ijele lokugcina la inogcina khona okwamanje ngisakule waiting room kodwa ngizophelela la kuthiwa i-lake of fire ichibi elivutha umlilo nesibabule. La ngoba khona ukhala nokubheka manje akukho no day off, no Sunday, no Monday, no rest. Bekhala abanye kwamanje la ngizochaza khona makade ufa udlala ibhola okwamanje balihlala la malahla omlilo bese Hades. Makade ufa udayisa umzimba wenza sex uyenza usayi enjoy umlilo. Makade uphuza utshwala bangathi utshwala kodwa bungumlilo bezozala kodwa abayade beshumela abayimala iziqiniso abayibamba la kodwa bafuna ukuphenduka basabambelele entweni zawo ufihla isono sakhe akayiphumelele. La iTartarus bese bakho ijele lesibili kukhona kuthiwa i-abyss, bottomless pit, umbugodo ongenamkhawuko. Leli li-empty lilindele mhlazana ibandla malihlwithwa ya Jesus Christ. Malihlwithwa ibandla yabona lesifundo siqale engisithintayo lizohlwithwa ibandla then mahlwithwa ngesikhathi hlwitha lezulwini abantu lizophela emkhathini aliphelela emkhathini ibandla lezulwini ukuthi ngoba uthi uJesu ngiyahamba inhliziyo yami ingakhathazeki ngiyakuba ekhaya laba abanesilelo ngiyolungisela indawo ngizobuya ngizonithatha ukuthi la ngikhona nibe khona asipheleli emkhathini uJesu akekho emkhathini usezulwini uzobuya zosithatha kuthiwa i-rapture nesihlwitha uJesu njengoba manje onke ama-signs okubuya kaJesu esebuya nathi asephelele onke sengabuya at any time engabuya namhlanje engabuya kusasa akalazi naye usuku lokuya wathi akalazi isonengelo sinathi obaba usamnikeza ichance elokuhleba kancane mangcwele uzoyichithaphi ngunaphakade njengoba unenhliziyo ngikangaba ungathetheleli azawufeka wena kodwa kezofaka esihobweni amagquma wena umntwana kaNkulunkulu kodwa into ezokufaka esihobweni ubukela abanye abantu phansi ne-pride uphakeme unokhothing wood phansi kwamagwala unokhothing ulomzela phakeme lelikhona libona lingcono selingenzani hlala ngiyifundisa bantu abami nangihluphe ukuthi kusengibusisile kodwa ningaphakami ngeyibusiso ukuthi kambe zezona ezeni kodwa lithatho semsamo umbeke emnyama lithatho semnyama ningaphakami ungambukeli phansi umuntu ngoba kusasa uzokohlelwa ifavor nami abantu babengibukela phansi abafundisi abaningi lemlasi babengihleka ngihamba ngenyawo kanti abazi bahleka uJoseph uSathane akafeba ngezulwini akabulelanga uSathane waphakama yasonke isono sokuphakama uNkulunkulu nasona abanye baphakama ngegama lesonto ama-Assemblies of God ama-Apostle Faith Mission onke lamabandla onke lawo nawaney'buzi zakhona anabathakathi bakhona aney'fele zakhona akusindisa isonto sindisa umuntu phakama ngesonto phakama ngegama lesonto nawelami sikhona igebengu sakhona umphathi-ke laba asibikele noma esisincumo from Swaziland ngimshaya izandla from Swaziland Number 3, i-bottomless pit. 2, i-bottomless pit. Usothi masihamba kuzoba i-period ka-7 years between ukuhamba kwebandla nesikhathi ibandla lihamba
okwamanje inyunyana ziyateleka sifuna i-increase ayikho. uMandela ngesikhathi ephuma ngo-1990 kunecassette enkosami yakhona into eyidiphi kangaka namhlanje ejule ngicela niyithenge le nto kuzana ayizugxumisa niyithenge le DVD. uMandela ngesikhathi ephuma usathane sokuhlala phezu kwemali ahleli phezu kwemali noma increase about 5%, 7%, abawuthola 15%, abawuthola 20%, bahlezi kuyona kuze kususwe ibandla. Indlela imali sosibala lithathwe kodwa before lithathwe into enziwa uSamson esazofa wathi inkosi uNkulunkulu akongikhumbule kube la abambelele insingeni sithunyiwe manje siyobambelele insingeni zesitha njengoba kula imali kazilemvuselele izobamba insika zikaSathane njengasibamba soyidilizela phansi njengoba kwenzeka nje usindiso Sathane uSamson abulala abantu abaningi kunabantu ababulala esanamehlo. Ibandla lizoba zimonakalo omkhulu kanti seliyahamba njengoba nisibona njengamanje kushunyela all over kushunyela nge-TV kushunyela yonke into usindiswa abantu in millions within seconds ngoba nala esihogweni abantu within a minute kungena thousands. Can you think abantu abasedisco? Can you think abantu abasemabheshini bayesihogweni abanye baye befundile nesingisi esiphezulu kodwa bo zinkulu. Ukuba benzenzela ngizoshumana nakusasa nakuzokuba ngilento ngifully loaded. I want to download. I want to download from my spiritual computer. Download ibala izinto abantu ngifundisa enkuluma ayishunya noma kanjani bese uma ibandla lithatha kuzosala u-antichrist angene umphike Kristu abese one ayoletha ukuthula eMiddle East phakathi kwa-Israel. U-Israel uyiwashile ingakho asengizwe ubheki wathi ninganenzi iphutha njalo sane ikhulekela u-Israel khulana abaphethe emagunyeni. uZuma lona nimbona fanele nimkhulekele. uZuma waprofeti wayini mina ngiprofeti dama umprofeti ngo-2003 kumnyama ngathi kushanta rapakamush. That says that uNkulunkulu angitshela wena you are the next president of South Africa. Kusaqhamuka noma ekhaya baxela bathi uNkulunkulu ungikhombisa ijelo ungikhombisa umgodi uJoseph kodwa uNkulunkulu angitshela in the midst of storms he has ordained you. Awufundile ngoba not the favor kaThixo ngoba ngeke umenzele ukuthi umuntu ofavor ngeke umenzele ukuthi umuntu ofavor. December bengine convention ubekhona uZuma yaphuma kumoni live lonke namtshela ukuthi sungasikhohlwa ungikhohlwa futhi mina ngizoyisondeza kuyo anointing yami izomdonsa ngitshela ukuthi NJ ngayibona ngimphela phambi kwa-president umbheki wasayina i-documentation yami sekusele umuntu wathi xa ngahambe emhlabeni ngambonanga uMandela ngoba uthi udlalile ngesikhathi kodwa ndala abadlalile bangamtshela iqiniso kodwa kuzofika amatsunami ethi liyini ithemba lomuntu uma ngenawo uNkulunkulu lapho uNkulunkulu umphefumulo wakhe na ufuna ukuthi uNelson Mandela you have spent 27 years ejele. Yes, masithethe imisebenzi wenze kahle kodwa masifuna incwadi yophila alikhe lakho igama ungalezi iphutha make sure igama lakho liyabhalwa encwadini yamagama okuphila. Ungayenza imisebenzi ithi iBhayibheli komsiza ngantoni umuntu okususiswe lonke kodwa eqineni kade iselebhu kade edumilele imali kodwa lahlekele. iBhayibheli intoni umuntu ayikhipha ibe yihleko somphefumulo wakhe. Ibezobekhala abantu bethi maye akukho ukucalela omunye umuntu lapha akho mahlozi akho mbuzi ikhona imbuzi yahlatshwa eKalvari. His name is Jesus. Iyona mbuzi iyona mhlatshelo
Mighty Jesus. Athi ayimvana eyophayo yahlatshelwa thina. Namhlanje mntanami, namhlanje mntaka baba, angizokunikeza isonto, ngizokunikeza something that is best. Ngizokunikeza Jesus Christ, the Son of the living God. Athi John, behold the Lamb, bheka ihubo kaNkulunkulu elisusiza nezesi. Musubheka isonto, bheka yena. Athi Paulus ubhekile kuJesu, umqalisi nomphelelisi. Asibheke isonto, unendoda esibhekayo. Lana-ke bothola PTM tumgodong nomkhawuko uzothi bandla malihamba mase kwenzeke i-trip usizi elingakaze lube khona kuyokwehla ilanga njengamanje sikhali lapha ama-scientist athi ileya ulwelwezi oluvimbela ilanga obeliprotected seligugile ethiwa nelanga lishisa lokho ku-abnormal kusencane lokumele ke lahambe ibandla usawuthi wasusu nezona inidlala izidla kamnandi ngoba kusekhona usawuthi. Sawoti is the cheapest spice. Awufani no barbecue. Ungayifaka i-barbecue yakho kodwa still usawuthi usawudinga. Ungayifaka i-aromat yakho kodwa still usawuthi usawudinga. I-spice isiyolisa esidelelekile kodwa adlala umsebenzi obalulekile. Usho ukuthi NJ nevangeli esingishumayo ibukeka li-cheap kodwa li-spice esidingekayo lona. Ngisho ney'gebengu mase zofa sezingcwatshwa kufuneka le lento kusho manje sekulate baqamba amanga ngazi noma izayo nini noma ubani bathi ngalena kwethuna kukhona uJesu shintsha othi nganeno kwethuna kukhona uJesu ngalena kwethuna kukhona ukwahlulelwa. Ngichitha ngibona phakathi yakho. Kahle wena uyena lo sikubonayo. Lo sikubona umzimba wakho yini? Wena umoya. Ingangethu usuhambe emhlabeni kodwa ukhona. Kuthiwa akasekushiya emhlabeni kodwa sisikole sisibona isidumbu sakho. Kusho kukhona indlu yakho kodwa umnikazi usuke ephumile. Isikile. Izovalwe. Uzovalwe. Uzoyapha. Izovalwe. Uzophuma umnikazi. Oh my God, my Jesus, ngizwe uNkulunkulu namhlanje. Lalela. Mawuya kasithola lapha emzini wami. Shungangena kasithola ufice ukudla bahlese kwasofa. Ubakunikeza ukudla. Kodwa khona umuntu ongekanele sethola yonke into. Engambonanga, ungayilenzi iphutha. Uphume kasithola ungambonanga umnikazi umuzi. Ungayi kwasitholwe kanene ungambonanga umuzi. Usho ukuthini baba? Khona abantu abaya esontweni bathola zonke izinto esontweni kodwa bengamnikazi ubonanga umnikazi isonto. Umnikazi inkonzo. Capital letter God. Father God. Musukuyenza mistake. Uye esontweni kodwa ungaka uye ekukhulunywa khona uNkulunkulu kodwa ungazange umbone. Umnikazi. Already kamami kubhalile kodwa mina sengidesign imqhele yawo ufuna ungena ezulwini with billions not millions, billions of souls. Ngatsho uNkulunkulu nosada ngathi mina NJ angiye engcwabeni ngoba ngolimi uyathanda. Ngathi ngane manje wena ngibone nje ngo19 ngiphuma ngasengisayina icovenant esibili leyo qala ngayisenzisa emaphoyiseni ngaphuma savumelana baba uzipho hlala endaweni ngihlaseliwe ngahlaselwa bafika abantu abangibethu bazocela ikhansi ngabantu befika ngisemahotela mina ngisho abantu abesifazana baphezulu batop inyama yami ithi lo yamthanda kodwa bese khuluma speaking spirit uthi Samson baby
nokuthi nokuthi ngiyakuba njengomunye ngahlamfani nabanye abantu kodwa make wenza ukuthi ngizoba ordinary ngizoba kushinyama ngizosuka ngoba une covenant noNkulunkulu ayikhulu nabantu ababiziwe ngiyabona ubiziwe kodwa usathatha i-decision usayine i-contract uNkulunkulu ufuna ungene covenant ngiyabona kodwa umuntu wesinqumo kulula alale abuye azocela uxolo qhubeke kodwa umuntu we-covenant it costs bloodshed kuchitheka igazi. That's why Moses may break i-covenant akafika ngeKenani. Why ezulwini kodwa akafika eKenani ngoba umuntu we-covenant zoyikhipha kuma-contracts. I-covenant imenza usathane abe ne-limitation abe nama-boundaries angaziwayo eqa manje ngoba wena ukwi-covenant relationship kahle hle usayine ngegazi lasayini ngo-99 angena kwi-marriage covenant ngathi uNkulunkulu ngumfazi wakhe angisashintshi athi mhlawumbe wena remember what the Lord has done. I will never. That is why ezabili ingayifani zabanye abantu ziheavy ngoba uSathane ufuna ukungisusa akangilandeli ngenye into uphethe ophiya abathathu uSathane na ngehlasela uphethe ophiya abathathu. P number 1 petticoat women sitha seyinceko skate sitha seyinceko sitha somuntu esifazane ibhrukwe shumayela lendoda kodwa nayibona iskate ba-paralyze. Samson ebulela 1000 soldiers kodwa one skate sasimenza abe weak, the weak strong men. Ashumayela losisi yamntana wathi omunye umfundisi ngiyamthanda uJesu mase kubula abantu besifazane ngeke bafe unqobe bekhona umfundisi ngiyamthanda uJesu mase kufaka obrother cha ngeke befe akufe lele la phakathi kwethando obrother. Mfundisi akazi kodwa akasothi umoyingcwele futhi unedimoni lofebe elibambele indawo unedimoni njengoba ngithi ngisathe umoyingcwele ngibuselele edimo kunofebe obuhayi ngathi ka-challenge iy'febe zasemalukwazi namhlanje ngifuna uku-challenge iy'febe zendawo zizosindiswa namhlanje iy'febe ey'sindisiwe kodwa ziy'febe. Challenge iy'febe zonke zendawo bathi ntulisha umoyingcwele uphephethela phethanda khona. Yes, especially futhi laba ama-ministries abafelelo kwala. Thank God. Jesus. Ubabili bahamba nobrother nakuphela i-home cell bayaphelezelana abantu bayaxakeka uphuza amanzi ngebhodlela likaphiya abantu ababona uphuza amanzi babona uphuza uphiya uyenzelani into esolesalekadekani kukho konke ongesisi solokubukeka angisayiphileli mina kodwa ngiphilela thina njengo-NJ unezinto my God hayi ngoba ngingayithanda kodwa manje inyama yami noma iy'thanda kodwa manje ngumnaziri yabo unezinto ngu-NJ angakunesitobani njengoba unkulu engiphakisana ngeke ungibone ngigqoke ubheke umuntu edrobheni asole isona kodwa manje ngiyisibonele anelida awusole isona ubheke umuntu kodwa manje kunabantu ngiyi-role model yabo unezinto wena ngoba uyilida wena uyilida bangayigqoka abanye bangathi hayi wena ngoba sishumayela nje inkinga kuthiwa Aaron Moses sitshela u-Aaron ukuthi bonke abapristi nebenzela izambatho ngaphansi bafaka i-tight eqala enkabeni yofika emadolweni. Why i-tight? Ukuze kuvikelwe ubufebe ngoba lithi uthathela isigqoko sensindiso nesivikelo sesifuba bese ufaka ibhande okhalweni ngamanye amazwi ungabi weak. Yakho wena usindisiwe kwathi uwikila uyiphum shaka too much pum uyahleka uhlelela ukufa cha yacula u-Arthur mnike sikele khekhe
usolisiya ukuthi esikhogweni yakho khona ebuka inhle emehlweni omuntu kodwa isiletho sakufa Wena kunezinto ezenziwa abanye abantu wena ezingezikufanele ngoba wena ngumnaziri babe khona abantu kaIsrael kodwa uSamson ungumnaziri bengalokho ukuthi bathatha wena kunokukhona izinto ongasoyithinta my God khona izinto ezingesolisona kodwa ezilimaza my God yabona njengamanje sishumayela kwi-generation enzima kabi abazalwane kahle hle nje ethi manje enje ngayigqoka ubheke umuntu ngisemzini kodwa ngeke ngihambe la edrobheni ngoba abantu babuka u-NJ cabange wenzani u-NJ you see ngendlela sister nje manje sebegqoka o-stomach out umuntu eveza inkaba kanti amadoda awikho emehlweni owesifazane uwikho endlebeni. That is why brother musulokhu uthumela i-SMS ku-sister uthi ayinhliziyo you inhliziyo umuntu esifana ne-top iyaspina amazwi ukhuluma amazwi ayi-few to that woman they become a book. Ungadlali ngamazwi ngoba uzosaba nama-false hopes lo sister isikhathi ukuthi uyamthanda kanti uzothatha omunye umuntu. Khuluma moya. Yeah. Osisindela benza ngayo nabafundisi ngoba nabo manje bafuna ishumi bayekela izinto zenzeke ebandleni uthi uNkulunkulu akanandaba nengaphandle unendaba nengaphakathi uthi uJesu akuyona umuntu into engcolisayo ayidlayo kodwa ile ephuma ngaphakathi kokujula kwenhliziyo yakhe indlela kayiyo lo muntu indlela kagqoke ngayo i-address yakhe ukuthi uhlalaphi uvelaphi indlela kagqoke ngayo uhambe ekhangisa ngomzimba uthi madoda wozani ngiyamfuna ngoba abantu besifazane lesithi bayishelela ngendlela abagqoka ngayo babanjwe umoya wenkanuko nofebe babakamashata ripakamashata babuka izinto zabelungu kanti umlungu akanandaba noma engabona ithanga umlungu akawiswa yithanga umlungu unenkinga nebele thina abantu abamnyama sinandaba nebele sinendaba nevanga sinendaba nokhanga asifani zobhaptizwa ngomoya engcwele manje nekhona khona engabhaptizwa ngomoya engcwele leyinyama. Uyazi mfazi wami ungazi isikhathi esincane isikhathi esiningi ngisemgwaqweni futhi angikhathazeki ngasho umfazi angithatha kwazi washo ingane yami baba uma siyambonga ubaba indlela hamba ngafaka abe nje uyachitha umfazi wami angithathele ingane ezingaphandle kwangiphipha amakhosikazi ayavutha kodwa awayithatha ingane zabayeni bangaphandle yavutha lenkosikazi kodwa ayithatha ingane zomnyeni endoda usindisiwe ukhuluma ngelimi yezulwini. Hey, ngifuna look at us. Ngiyeka lento ngiprepare. Ngikhuluma lento esenhlizweni Jehova ngazi. Hayi, ingxaki yakho. Awayenzi lento kuthiwa yenza. We bought Johannesburg. Ikhomba abantu eJohannesburg kodwa wena uyikhona. Ukhomba abantu eZulu kodwa uyizulu. Hey. Manje abantu besifazane bonke bafuna ukukhalisa amadoda baveza i-cleavage la cleavage wofele wofele lithi iBhayibheli la wathi nakubona abafundi incwadi kaGenesis uJuda ezolana noTamari wagqokisa kwasho engumfelokazi wagqoka aqala kupha amafutha ane-order aqala ekhanda why ehle nala indevini kufanele umehle la indevini nasehonqeni angaqala avese adrobhe nje qala kufanele aqala afika ahlala athi ukusoka athi go deep asoke before kuze mase edrobha adrobhe in thickness. Ayi julela ke le ayi amanje ngakuyona opikini nakuyona abafana yabantu abamachodi uNkulunkulu akahambi nezingane uNkulunkulu namakhono manje usabhibhilisa umuntu odala wasindiswa. It's not about iminyaka ukuthi wasizwa nini
It's about maturity. Maturity, ayisho number of service, isho stages you have gone through. Njengoba mina ngizokutshela ingredient yami, njengoba usithola nje baningi abantu abangilingisayo. Kodwa bazi nami is the price ngibhatalile. Umithe lona ingane yakho athi ngiqhuma ingane yami imithi. Wathi ngicela demonstrate ukuthi nawe awunatiye bayinquma bebona ngothando. Kayinquma my daughter. He spent 46,000 for his varsity college. Ukuze nalabo abanye mama leli bandla nje banizokwenza la siyaqamana leli bandla umbheda siyaqamana leli bandla discipline khona abantu abamithisa abaphinde bazophatha i-microphone kuba ngathi akwenzeke lutho ngoba une-gift to brother shaya i-keyboard etuyishayela intombi zakhe ubukise insize majive akhe angisho mina keyboard acula washe bashaya ichorus kanti uyazi ukuthi uyajula asibali ungalethwa isikali lethwa i-head isikali asinamehlo unama-sockets kodwa i-head inobuchopho namehlo nendle lalela ngoba ikhanda why ikhanda limele 5-fold ministry. Hey Joe, so besibe nesemina ngelinye ilanga. Yes man, so besibe nesemina namani kwakuyinkosi enamandla but wena cha unobhathi wakho la uyanikela ezandleni kodwa ngokodwa lenjathi mayiphuma sekuvana ngafika baba nethatha ithanga la iyiphuma siyayibona la ijaha yabaleka inja la iphumesi yabaleka inja ngafika qala inja esangweni nxali yenja ngafuna ungena esangweni athi mayingena esangweni ibamba ithambo yathi yangena ithambo ayivimba ya isango lalidalela inja yodwa hayi ithambo uyahamba ngempela ngumnenje uyenza uyotha lungile sesiyavala usathana angakupostponisa yahlehla inja yabuya yangena ithambo la ivimba kanti ibhube serious yahlala ufuna ungena yodwa iyayibona ibhube serious yangena ufuna ungena nethambo la istop lase lafika ibhubesi la ibamba la ibulala lathatha ithambo umzalwane isango uJesu khona indlela ebanzi esihogweni bese bakhona isango lakhona lencane indlela khona inciko banemthwalo banamathambo angena ibhubesi usathane selibulala ukufa ithambo limeleni isona noma ihabit ejele umkhuba abasabeke bonke lana kodwa uthi uyababheka banamathambo nawe kunethambo mhlambe lakhe ithambo lamaqhubo mhlambe lakhe ithambo lenzondo mhlambe lakhe ithambo elomjolo mhlambe lakhe ithambo umona mhlambe lakhe ithambo ukuphakama mhlambe lakhe ithambo ukhayisa ngesonto lakho mhlambe lakhe ithambo baba umntwana umthanda uJesu kodwa uhlukani naye kunethambo namhlanje sesivala
ngithi lahla ithambo ungakafiki esiphelweni ngoba ibhubesi siyajaha. Throw it away that bone. Mhlawumbe abanye ithambo abanalo loqili akheleke lakhe ithambo uthanda imali more than God. Ngicela nibheke umoya ngcwele manje banibheka lonke namhlanje ungasenzi ngcwele kunethambo khona iqiniso ngifuna ukulahla leli thambo. Unethambo, unenhliziyo yethambo, unamamutsi yethambo. Bakusole uzolala uJesu ibandla eliperfect engenasihle engenambibi. Baba thandaza nami nginethambo. Cela phawusa isandla sakho unethambo. Ngumntwana kaNkulunkulu kodwa unethambo. Ngumntwana kaNkulunkulu unethambo. Phawusa isandla. Sawisi uyasazinto mhlawumbe lakhe ithambo ukuthi awusiziswanga. Uyasonto lakho ukhipha amathithi ngiyongcwatshwa isonto ngikhonza ukuthi ingcwatshwe. Yesu uzongcwatshwa ukuthi usesihogweni. Ithambo lelo phawusa isandla. Ngiyalahla ithambo namhlanje. Imangenyawo. Laba phawusa